Ngikuthole ngithole yonke into manje. Nakho-ke. Eh, isikhathi siyahamba yazi. Zolo nje lokhu besiphile enye impilo kodwa buka namhlanje ukuthi sikuphi. Ngabe usukhohliwe yini ukuthi sekusondele usuku olubaluleke kangakanani? Yiluphi lolu suku okhuluma ngalo manje? Hawu, usuku lokuthi nje mina njengomuntu wesifazane engingathanda ukuthi ngibe muhle ngalo. Mhlawumbe ngiyiphophose nge-makeup, kusondeze i-champagne le ebizayo wangifundisa yona, khumbula? Mfowethu, cha we bhuti, bengisengiza khona manje. Njengoba ngikhuluma ngisendleleni. Ehhe. Lungile-ke mfowethu, ngizobonana manje. Awuzwe. Wabuya eli kangaka namhlanje kwenze njani? Hayi, akukho lutho mntanami. Ngihambe kanjani ebholeni? Sizobuye sikhulume ngaleyo nto mama. Ngiyakubona uphilile. Yini kwenze njani? Khona umuntu osevele wantshontsha isikhwama semali sametron laphayana. Oh, manje angazi ngivele nganebhadi nje namhlanje. Angazi usikwenzakalani umetron wavele waphuma nje nami siphamandla waphuma nami ngqo. Umsangano muni lowo? Ukusuka ngani aze aphume wena wedwa nje? Kazi ngani mntanami? Ufike namanibolo ayadetector laphana sipha. Basifaka nemibhobho yabo ngayifeyila yonke leya nto mina. Eyi, Yabona nje mntanami. Manje kuthiwa uma ngabe ubufakazi bungilahla kusho ukuthi umsebenzi uphelile. Iminyaka emingaka siphamandla angikaze ngitshontshele muntu mina sengantshontshela umuntu engisebenza naye. Mama, lalela. Khululeka, khululeka mama. Mina ngiyakholwa, ngiyakwazi awunaso isandla awuyenzanga. Uzongisiza ngani ukungikhola kwakho mntanami uzongisiza ngani? Uzokubeka ukudla epletini. Uma engatholakali siphamandla umuntu owenze le nto uyazi sizobhodla indlala mntanami. Mina ngilazi ibhadi nje. Ayi ngikhathele siphamandla. Eyi angazi siphamandla eyi. Hayi. Magenge lalelani bafowethu, sinenkinga-ke njengamanje. Ngicela sihlanganeni lapha kwaMakhumalo kuyaphuthuma bafowethu. KwaMakhumalo esitolo ngiyanicela kuyaphuthuma.